Bengisacela kwenziwe inhlambuluko. Mhla ngeniswa abantu abadala la ekhaya kwabakhona ikhehle lodwa lashaya phansi ngonyawo. Lashaya phansi ngonyawo lathi lona lisoze langena ubulungiswa obungakenziwa. Lathi lingamane liyohlala ehlane lelusa amabhubesi ngoba kuphephile ukuhlala nezilwane kunokuhlala nabantu. Sihle isilwane nomfanekiso waso ongashintshi kunomfanekiso womuntu kanti wesilwane. Sengiyofika ngephupho kulona oyongiphupha ngasitshela ukuthi uyaphupha. Uma ubona isihlahla sivutha kwamakhelwane bophuma ukhuza umhlola ukhumbula into eyodwa umhlaba uyahlaba bese uboleka imbadada kuMoses ungakhohlwa ukuphatha induku yethusi ngoba uyohlangana nabantu abayizinyoka uyohlangana nabantu abayizinyoka bayokuthembisa izulu nomhlaba nezindle ezingaphansi komhlaba bathi leli ikhaya lika baba bafa abantu esibathandayo bebulawa abantu ababathandayo kwasala intandane nabafelokazi emhlabeni usugcwele igazi inyembezi seyikhaliwe segobhoza zazawufika olwandle nalo selicasukile liyodla sobozele wonke amadoda anezandla ezigcwele igazi iyothi mayikhala iphakamisa izandla icindezelwe imphefumulo aseyikhiphile nami bengithi ngeke ngisayibhala inkondlo kodwa sengibonile kunamadoda angemadoda okumele kukhulunywe ngawo bengicela kwenziwe inhlambuluko.